Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uphume sekunzima umculi kaMaskand inkosi yamagcokama usicebi kweminye yemicimbi la agcine sekhishwa khona ngopotsho ngoba abalandeli sebemvalele estage bengafuni lutho athi nyaka. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphenda kuphi lanibela khona le video. Mangoqala usijoinele likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Uqophe umlando umculi kaMaskand evala umcimbi endaweni yasejozini kweminye yemicimbi abeyihambele namhlanje. Yize noma bebebaningi abacula bebebophele kulomcimbi kodwa umcimbi uvalwe inkosi yamagcokama. Kuze kwadingeka ukuthi kulandwe amabouncer afika amthatha wafakwa emontweni wabe esekhishwa ngopotsho ngoba abantu bese bemvalele engasakwazi nokwenzana. Ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu bafethu ake ngidedele ivideo uzibonele ukuthi ngabe yini le ethe yenzeka kusiceba. Ubambe la ungaduzwe ngentatheli ka YouTube.